Sanibonani, welcome back to a video ngiyabonga kakhulu ukuthi ungenile. Thank you very much for your love and support. Ngiyazi awuka-subscribe, please do subscribe, like video, ushare video. Khumbula ukuthi kumahara wangena nje ku-YouTube so ungenile, subscribe, ya like, ya share zonke lezo zimahara bafowethu. Ngiyabonga kakhulu for your love. Okay, now singene nodabeni nanto olunyelana oluka baba uLebo M. Nginokuthi ngibiza umalume Lebo M. Okay, asivele nje wani biza abantu ubabakho umalumakho. It's just a way of showing respect man umuntu omdala. Okay, ngiyandithanda uma ngikhuluma abantu abadala ngithi umalume so ubaba so, because you know la ngikhulela khona mina ubizi nje umuntu omdala noma kanjani. So okay, kulungile ke. So uLebo M, you guys ke kuthiwa uthumela abakhongi ekhweni elisha. Ngakhumbula ama video sike sabe siwenza ke ngoba uLebo M, you know, when it comes to ukushada, divorce, angazi ngeke singakhe. Okay, hayi ukuthi nginenkinga nakho ngoba la kunyazihlekela, but hayi isimningi imishado ka baba malume khojang. But anyways, ngike ngabona somewhere ke khulunywa ukuthi uthi yena akazwani nokuthi emdala kangaka bebizwa nge-boyfriend. Iyona nto manje emphoqa ukuthi ke mayisethola umuntu avela amshada. Le nto ukuthi umuntu uzathi boyfriend yaka urama uthokana ka malume Lebo M akayifuni leyo. That's why ke mayinomuntu yena kubalekile ukuthi ashade. Uthi ayikho nje indaba ye-boyfriend yomuntu ongangaye. Ngake ngayibona somewhere. Nami ngavumelana ngathi kodwa le it's very understandable shem. Angazi ukuthi useshade ka 7 or ka 9 something like that. Khona lapho nje. But ngathi mangiyizwa nje le ukuthi ayindaba yokuthi abizwe boyfriend emdala, but ngathi okay, but I understand uncle, as I understand. So kuthiwa kumqambi wemidlalo eshashalazi you guys, Lebogang Marake igama lika baba ke udume kodwa ngelika Lebo M. Okay, thumelile abakhongi ekhweni lakhe elisha ke. So kunomunye uCC ke asizomshada. Okay, angazi ngokuthi ingakwe-10 noma kwezingaki whatever, but anginankinga nakho. Abantu abaziphilele impilo zabo bafethu. So kuthiwa baba ke wathatha indondo yeGrim waphumela obala ekuqaleni kwalonyaka eveza ukuthi usephinde wagana okwesihlanu njengoba ke ethathe isinqandamathe sakhe uNomoya Mrs Modube okwesihlanu. People were talking about 7th time na. Okay, kunento yokuthi kwathiwa abanye babosisi usuke like ephindelela like let's say mhlamba abantu bahlukene bese bayabuyelana. Kwayibona into enjalo, bahlukane babuyelana mhlamba ikho lapha sebe count mhlamba ukuthi ka 7 ka 9 angazi kangaki, but kusho ukuthi ke lo ngwesihlanu yena, but kunokuba nani nokuphindela emva like masihlukene sibuyelana kube njalo nje, something like that. Okay, angazi thu Nomoya ke Mrs Modube that was January 2026 ngemva kwemishado ke emini yangaphambilini. Anti ngiyichazile ukuthi kuthiwa emini, but yena useshade kaningi because uyathi times 2. I think I heard something like that. Unkosikazi wakuqala ke uVivian Mokitla bashada ngeminyaka yawo abo 1980. Wathola wesibili uNora bashada ngo 1992, and then umshado wakwesithathu nesine yaduma kakhulu ngoba ke waga nonkosikazi oyedwa kabili. You know, uyayizwa ke ngoko iyo le ngikhuluma ngayo ukuthi kuthiwa kwaba nokuphinda. Okay, so uyamshada kabili uAngela Ngani Khasara. uLebo M noAngela Ngani Khasara banomlando ke wothando oludumile kodwa ke olungazinzile, right? Obuhlanganisa ke imishado eminingana kanye ke nokuhlukana kwabo kokugcina. So behlukana bephinde ubudlelwano babo ke buhlale iminyaka engaphezulu ke10, futhi bebuhlale ke buheha ukukhuluma emphakathini njengoba ke bazibenza ke uhlelo lwempilo yabo, right? Umshado wabo oqala ke ka 2008 kusiya ku 2013 bahlala iminyaka emihlanu kuphela ngaphambi kokuba bahlukanise. Ngemva ke kweminyaka emithathu baphinda bahlangana bavuselela uthando labo baphinde bashade emcimbini wangasese eGibhithe eduze kwama-pyramid aseGiza eGiza ngoNovember 2016, kodwa kwabila kwabohla njengamanzi eketleleni bahlukanisa ngonyaka olandelayo 2017. Nokho baphinde bazama futhi ukubuyisana kuloko bake baphelezela uhlelo lwethelevishini kuqosha impilo yabo Lebo M Coming Home.
that was 2020 ku-Showmax, kodwa ke ekugcineni bamemezela ukuhlukana kwabo kokugcina ngokusemthethweni ngo-April 2021 bethi ke bebengasakwazi ukuzwana noma ke ukuxhumana kahle. So kuzo zonke ke izikhathi lapho ahlukanise khona namakhosikazi akudala uLebo M ubengamile, ubeqhubeka nokuphoswa umqhakazo ezama inhlanhla yokuba ke nomshado emihlela ecela ngapha nangapha ezintombini abethandana nazo. So usomabhizinisi washada noPretty Samuels ngoFebruary ka-2022, kodwa umshado wabo waqama kubantu abaningi waphela kabi sekuliwa ngezinkantolo ngo-August 2023. Ngiyakhumbula nje kunama-videos esike sabe siwenza lapha ngabo Pretty Samuels and awukhona omunye nje you guys. So ngempela sonto ke ubaba uyoda bakhona bangabaliwe lapha, ngiyazi phela kukhona lwana onengane no Robert Marawa, bathi ubani kunjusisi lwana obe-actor lapha naka-Generations, ngizomkhumbula you guys. So ngempela sonto lo samabhizinisi uyowathumela kabakhongi emndenini wakwaDube ukumcelela isihlobo esihle ke kunomoya Mrs Modube. Ubuhle bokuhlangana kwale mndeni kuvezwe uyena ubaba uLebo M enkundleni ku-Instagram ezwakalisa ke injabulo yakhe. Kunesithombe futhi laphiyana, ngicabanga ukuthi bekuhlangene ke umndeni ngesikhathi ke ethumele abakhongi. Siyambongela ubaba you guys, kwashiwo ukuthi akazwani nje nokuba i-boyfriend ka-anybody semdala for boyfriend thing. So ke I really wish kuhambe kahle bafethu, ngoba baba siye washada kaningi, washada wadivorce washada, bathi ubani uyasiza konje obe-actor lapha naka-Generations. Okay, ngiyambona uPretty Samuels idrama ukhona loya, hayi ngizolibhala igama lakhe on my screen mangikhumbulile. So anyways akashade ubaba phela engahlukanisi, ngoba sehlukanise kaningi Nkosi yami. Yo abantu bazi bathi ntate Lebo M tlogelang go pala malume go apala tlogela, but ubaba yena ngathola umuntu akayifuni ke lento yokuba i-boyfriend ka someone. Usemdala sokungcono ukuthi enze into right. Okay, sokuthatha unkosikazi. Inkinga manje mase kumoshekile sokuhlukana, masokuhlukana uzothola omunye abuye phoqa ukuthi akamthathe futhi. So leyo nje angeke, but anyways siyambongela ke umalume, angazi ngathi ubaba nomalume Lebo M whatever that works emshadweni wakho omusha ke sengathi konke kungahamba kahle engasahlukanisi this time. In the name of Jesus, cela ukuthi umalume Lebo M engasahlukanisi. Okay, the devil is a liar. Siyawuthandazisa umshado kababa uLebo M guys. Ngiyabonga kakhulu, I'm just joking, but anyways bafisela konke kuhle. Like i-video, subscribe, share. Asibonane futhi kwelandelayo. Bye.